Kuhlale kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe ku channel kama uPastoring channel inflick bayishuma abantu abangamalunga le channel. Siyabonga kubona uNkulunkulu akabalonde engathi nawe ungaba umunye wamalunga le channel. Abantu abangamalunga ke bakhona ukuthi at least ngo9 rand njalo ngenyanga. Lokho kuyasikhuthaza ngoba kuyakhomba ukuthi i-content siletha kubantu who value the channel, who value the content, who value us as people who are bringing the content. Siyabonga kubantu abangama subscribers. Siyabonga uNkulunkulu akanilonde nonke futhi niqhubeke nisubscribe ni like futhi. Mina ke kama uPastoring @mandla_ntsele 8785 sikufunda kunjoba kubhala ku comment section ku YouTube nje ama @mandla_ntsele 8785 futhi ke ngiqala ukubuza pastor ngiphupheke ngisejele for the second time kusho ukuthini lokho even though engasho ukuthi engabingelelanga but for the fact that uthi ke ngiqala ukubuza shuthi uzama lokuthi ke ngicela ukubuza I guess nake singakusho number 1 uMuphupha usejele sikuthatha njengophawu uhluma uboshiwe olungasho ukuthi uma uPhuphu uboshiwe lusho ukuthi mhlobo ngokuhamba kwesikhathi uzogcina uphumelele futhi uzakhele nodumo noma uzokwazi ukuphumelela uphinde uzakhele nodumo emkhakheni wakho. Number 2 futhi uma uPhuphu usejele kuyaba uphawu lobukwesinye isikhathi uma uboshiwe nosuke nje lusho ukuthi ungase ubhekane nezigadlo noma incindezi izithiyo nezihibe ezizokwenza impilo ibe nzima kakhulu esikhathini esizayo eseduze noma njengamanje impilo yakho iboshiwe ngezigadlo noma ke kunencindezi nezithiyo noma izihibe eziyenza ibe nzima impilo ungabi nenqubekela phambili. Number 3 uma uPhuphu usejele kuwuphawu uma uboshwa lusho ukuthi kunemizamo yesitha yokucindezela ngemithi ukuze ungaphumeleli futhi ungabi nenqubekela phambili empilweni. 4 uma uPhuphu usejele kuwuphawu oluhle uma uphunyuka ejele noma ke ukwazi ukweqa ejele noma ukwazi ukubaleka ejele lusho ukuthi ngesibindi nokuzimisela kanye nokusikhandla uzokwazi ukunqoba uphinde uphumelele. Sivale ngako ukuthi uma uPhupha futhi usejele kuwuphawu uma uboshwa amaphoyisa longasho ukuthi kungenzeka izidalo zakho njengamanje zicinukile futhi zingase ziyenze busy impilo yakho ziyenze ingabe lula impilo yakho ngenzeka kukhona into soyiphazamisile ezidalo zakho esokwenza ukuthi manje bese ulaka lezidalwa ulaka lwamathongo leshela phezulu impilo yakho ngenxa yokuthi sokunanayo into oyenzile wena bese amaphoyisa ayakubopha ukuthi kune punishment kunolaka oluzovela kwelamathongo ezidalweni noma ke impilo izoba nzima noma kunabantu abazokwenza impilo yakho ibe nzima ke ngenxa yokuthi kade uPhupha amaphoyisa ekubambe kubopha kanti ngalolo wasisabarayize ukuthi ngizizwa uPhupha ungathi uboshiwe noma uyaboshwa usunto engasho ukuthi mhlawumbe kunezinto ozenzayo okusomela uhlukane nazo kungenjalo uzizokholile ekutheni impilo yakho igcine ibhekene nenkinga ezingaphezulu kwalezo kade uyicabanga. Siyabonga ngakhohlwa kwenza ubakile nokufanele like subscribe become a member.